Yeah, ma shawty. Yeah. Ang babon gad man ko wis. Babam din ala. Ulo kubatshela PlayStation imali yoku-advertise akuyona yokuthenga ya ngasihlala imali ya mfethu imali kahle kahle yokubhema insango nogwayi indawo sizothenga kuthenga Yafika kodwa lapho nawo mfethu yosikhuluma sikhuluma kahle kahle Siyasitolisa i-content ithini izinja kamanje bathina bakamasha usesithinikai yabo bathina sibhebhekani ukade ibhedwa ithina kamanje uyazi ngathi kuhlala esiphikeni sakho ispeak ukuze sisanje sizophuma kahle hayi ngathi size uyazi upholiwe nje sathi singena esitolo sathi sicente ngashiphini yabo i-iPhone 20 abayazi South Africa bayazi angiboni ngengekho phezu kwamarazi kuphela nakhona mhlawumbe niyophuma after 30 years sazoqhuma le yabo ayisazoqhuma le siyasho isidongo bafethu kushile isidongo ayibona akhafunda le ku-background hayi asazi ukuthi sikuphi la yabo asazi ukuthi sikuphi sahili izoyimpahla izongena hayi ngiyadela le hayi kamo mabhasi uyazi come on umuntu ongareceiva kanje i-airtime akekho fana akekho angiboni sizophinde bekhona ngoba i-airtime engani izigcwaliselwe namfethu iphathi ngisho nanje embunda asiphathi-ke endlini laphaya kubo kwayo abatsheli sinemishini yakhona into yokufona nje ya wena cabanga ukhipha imali cabanga amahloni wena ukhipha imali yothenga i-airtime thina into yamali because noma unga-check-a ifoni nje mfethu manje ayikhona i-airtime kanje yabo anginigoqe futhi mina masiwe nesandla sisodwa yami ngangibhekhe phela la ukuze sibakhombise le nto esiyishoyo yabo asinigoqe like wena mfethu i-airtime ikhona amafoni akhona ya mfethu yabo asilindeni sikhombise hayi i-airtime ikhona siyasho isidongo lokhu sibelesele silokhu sibelesele siyakhafula bathe bakhala bathi bayifuna kuthi bakhala sa-check-e i-time la angazi noma nizoyibona yini but mfethu mazophoza i-screen sakhe uzoyibona but yona mfethu i-airtime kanjeni into yokufona into yokufona bathi ushukele basho kanjani shukele etiyeni yabona nakhona siyakuzwa golide hayi nina njengoba lokhu ngitshethi ngizosibamba ku-YouTube yabo lethi angihleze uma ungena ku-YouTube awama uthi une-smartphone nakhona ube nedatha-ke phela ngeke ungene cathi wena ngeke ube nedatha ungene ku-YouTube mahhala cathi izothi ngaphela into yakho ungakuthi awama ungena laphana wena ku-YouTube useshe K-Master Mjija Woduma uzosibamba usisibamba usisibamba khona online yabo like into eqondile abantu akusana hayi bo lonke
uyabo thola ama-miss call amangakanani phela yile foni yami ngitho kuthini nakho kunye noma ngayibiza inamba la ngikufonele wena ungiboka ku-screen but umehluko nangeke ukwazi ungifone ngoba izothi ivaliwe yazi into yakho ngoba le sim card laphesheya into eqondile ngisho kahle abakayitholi mfethu abakayitholi yabo kodwa nje umasho uthini siyipheza mfethu omasho hostel nje like umasho yabo so ngoba asazi ukuthi sikuphi but wena ubaba usubanga yabo into eqondile and futhi kupholiwe cabanga siphuma khona le ko B but sihambe u5 minutes cabanga kupholiwe akugidini kurelaxiwe teteluka wona ndimdedela ublood umakhelwa mfethu unakhona yabo ayi izisipins lesi asize lesipins akutshela sashaya impahla yona hayi sakubashaya ithi sazoyishaya kusapholiwe liyayizodwa inamba bazukulu baningi hayi izikhotholo wena ukuze uzozwa ikhwali hayi shikhotholo iyasho into ka-1 iyasho into ka-1 yabo nje mantombazane nakho kunye mawuthi noma kuthiwa uyasibamba nanoma yikuphi ungawakhethi ama-feelings cause ngisho kahle so kuhetha ngalokho nje ukhethana nama-feelings aqhamuka wathini so uyazi uphoyisa lami lakusasa mfethu la ngibone khona konke uhamba lapha ngasele kunje nasibanani kezola ngopho full package phela ayisipani kesera wena lungisa umqalazi ntambama so hayi ama-top fan ethu-ke la ngisho kahle abantu abathandaza thina abantu abathandaza thina nakhona kumnandi ngoba la njengoba nibonile yibona abaqali bakhulumisa thina akuthina esikhulumisa kuyikhonza lokho ngathini ukuveza ukuthi hayi abantu bathandaza thina into emdala mephatheleyo uyabo so into eqondile wow bayazi ukuthi nje hlezi idlala ulapho mfethu sidle ithela ulive mahala futhi nakhona phela asigijimi sesitolo sawusinika i-voucher asazi nama-voucher lawo yini vele i-voucher vele ibizwa ngani uhlangana umuntu i-voucher bathi i-paper time yini naloo nto iyadliwa kuqala sazi yabo hayi kuphole kakhulu mntanami kuphole kakhulu bazukulu izwani lo one enza ushaya amahloni kimi angibona umuntu wase-South Africa evuka ekuseni ehambe eyosebenza kungabe kuthathwa lento kusetshenzwa hayi bakumele kusetshenzwe yabo enomgozi futhi ngakhona ungakhohlwa ubatshela akusangana umanzi nje kodwa unemali unemanje ubona mfethu umconso lo but angeke ubone phela ngoba wena ungathini ubuka thina ndawukazi usibone awunawo ngelayo so mina nani izinto ehlukile yabo hayi nakuthi lasho kutsopula nakuthi phela namasiya
singakhohlwa ukuthetha uJesu wona mfethu wabulalela u2 rand thina sawubulalela u24 million yabo lona indlela yethu nemfundiso yethu nakhona washa sithi siyale abanye bayale but baphuma le esiyakhona ha asingena phansi Lesibambe eh kuhamba isitapuni hayi phela thina sishayela into yethu la siyadlula la lesitapuni asicelebrate mfethu ngibona nanoClassmate wami ngina 30 years ngiyabona nje uClassmate 30 years engamgcina ubafana mangimbona manje yayibona nje ya mfethu amangiyibona manje nkabi yami Izinja. mfethu bafo Long time no see. long time no bafo uright ngana gogo mfethu uyazi nje mfethu like ukholiwe uphinde kwatshethaya bafethu sende ngibamba online on YouTube K-Master Mtidawodini ngoba hayi ya-upload correct nje yami hayi njengoba sisho kona mfethu uthi hayi labantu esibasaluthayo kunabantu ya namfethu yabo ubona bafuna ya ile nto yokukhona utsokoyi ya amalumiyakhanda ngangitshela bathatha izinto sefele imoto manje yakhanda hambe ekhaya hambe khanda khandwana Life awudliwa mahhala awudliwa mahhala ulife bafana awudliwa mahhala ulife udliwa nodasi labo udali bekubuka bonabo uyanija wona utsokoyi lokushini ilokishini into yawana bafana ilokishini into yawana mzukulu labo udali bewenza bafuna wona hayi ngathi bafuna thina impela and 2x2 plus yabo 2x2 njengoba bengeze ngapasha into yabo hayi mina ngithanda lo ophambili yabona njengoba sisho ukuthi thina izinto esizidlayo ocream sikhuluma ngezinto ezikanje mfethu yabo ocream esibadlayo ke lapho ngoba thina singabantu baphesheya yabo la eSouth Africa swele sithathile ingakho ukuthi sisebenzisa amantombazana ukuthi ke like babe rich like nje mfethu yes singashaya into enkulu nala kodwa ke hayi senabamba on social media ku-YouTube nakhona K-Master Mtidawodini bosi sabani yabo so ayiwa ngowulathi sizokuwa abantu baphesheya olovu ngoba phela sawulathi notobo yabona mfethu bayizwakala wona izwakala mnandi kunteka sathi singena esitolo sathi sifuna into engashubhile yabo phela into before ngisho ngaqale ngayithesta kuqala ngabothi ayizosebenzeka yabo ya mfethu isiyareporta-ke i-technology yethu la ithi welcome to station kwamashu mangithi ngiyabheka mfethu hayi khona idolobha kuhle kuyashiya akufana ya yabo nakhona into eqondile abekubekuthathelele so sathi sibamba nosabathu legend laphaya umjito oyibhakela amakhekhe yabona hayi yenza mina ngicathi usakhanile usifela kodwa lo msebenzi ngoba ngimazi ke
idida ngekunake-ke noma sengifika ebantwini abaningi ngikanje but bazobamba la uthi ayabona umjuluko amaconsi kasathayi nakho Thathe right. ya Thathe right. Asili sedosa. Oh, sawusipopulapha. ulapha ya sambe sona so lesihambele ngapha Sesokubamba yo Facebook or everywhere everywhere. Sinesidonsa okay. ya isiteshi sona sihle yazi akufani ya DJ ngaphakathi khuleka ulive lo nginganawo ukuthi kwenzakalani ulive phela lo okay DJ asiphi ingoma nakho yazi uyithathela mali njengoba ngithi kubusa mina phela eSouth Africa yabo lana ngizenzela umathenda nje indlela yami ukuthi ngikuphi ngiyaphi kwenza uba mthukami nakhona hawu iphi ndoda le uyena wami and-type yami basebenzi bami lapho kaBox awufake ngizonyusela imali bakuphela inyanga lapho sebenzela kuyo bazukulu yabo isiteshi esami-ke phela phela ekhaya yabo mina chifu angikawusathumele esikhathini lapho ukuphi indawo ngila esiteshini ekampanini yami yabo ya ukuthi yena mfethu abantu base-South Africa bonke basifanela mina yabo lona bonke nje mfethu ngoba setha la okay DJ Fusek Ngidela lena. Ngilana hamba ulala. akahambe ulala manje simdelile Ngilana masimba ukuthi nomgilana. ya Nomgilana. ya nokuthi le ngoma sayikhipha last year namfethu yabona nani so nje ya kahle kahle sasithi lo mgidi esamnika le ngoma athi kodwa K Master and over the kodwa lo yise yena le ungeneni namhlanje Kumbulo nje.
uyabona-ke labantu baza imali yani kasishawa yini bende data ingenanga-ke No, guys. Yes. Ithenda le uma siya madoda njengoba selinjeni. Ithenda le bafana yazi. Yeah. Unga? Hayi, angodays ngi-advertise because ama-item ashawa yini. Mina imishini yakhona ngabuza nayo. So umoya nje into ekhona. Masiya. Ngiyokubamba sengikubamba ngiyabuya. Ngeke phela mina ngathi ngene still ngathi ngicethe ngashipile mfethu. And imnandi ngoba le mfethu iPhone 20 ayicharge yabo lana. Uyifaka efrijini, pause ivideo uyifaka efrijini, uphinde uqhubeke. Uzobamba nawe. Angazi ukuthi iPhone 20 yaziwe eSouth Africa. Kodwa ngibona sanibonani. Ngila isalon no, ifundeliwe lesimazulwini. Ifundeliwe kakhulu. Ngibamba. So, umuntu waphesheya laphethu ofika eSouth Africa. On YouTube came out and today out to one. Say I'm gonna YouTube tabang. Artist Prince. Oh, ngicina ngintshela ola mthuthu sebe 500 lezi inkukhu zezulu zo 450 angani uma ngipresente kahle but izinkukhu lezi zezulu zo 350 350 basho kanjalo yabo nje yabo cause ngisethi ngibuza naphezulu kwathiwa hayi ola mthuthu laba 500 uwodwa like ngiphezulu yabo 500 uwodwa ngani uma ngisho kahle yini yabo lana so nje mfethu iqondile into eqondile umfana ka-life mfethu yabona 24 live 24 hours mina ngishaya ulive 24 hours because ngiphathe i-iPhone 20 yabona ngiphathe i-iPhone 20 namfethu nakhona yabona but-ke namfethu ngoba ulive lo nanokuthi-ke uPrasa nje mfethu owami yabo uPrasa nje wonke ubhilonga kimi namfethu yabona ngeke ngifihle nje mfethu ngesikhathi kukhona iluthing la ngesikhathi kukhona iluthing mina walungisala ngibona mfethu seku-right nje mfethu ya iy'ndawo zami zonke lezi
konke ngisayi-check-a la yabo indlela yami njengoba ngisho wena futhi no isiteshi lesi yesami yabo mina umuntu wafika nesiteshi yabo lona nje mfethu cause-ke nje mfethu yabo so nje mfethu mina umuntu wafika nesiteshi mina umuntu wafika nesitala lesi kuthiwa amatekisi yabo ya njengoba ngisho nje mfethu like into eqonde nakhona yabo ngisho ngitshela nomfethu ukuthi imini wafika nesiteshi imini wafika namatekisi like kwaba into eqondile nanokuthi mina ngiphathe i-iPhone 20 yabo so i-iPhone 20 le engiyiphathayo no Metropolis-ke bonke-ke basipanela mina-ke yabo so nje Metropolis bonke basebenzela mina namfethu hayibo lonto indlela yami ngemfundiso yami nakhona hayibo nani iye mfethu nakhona into eqondile hayibo nani so nje mfethu ngibona indaba yesigameko lana guys into ehlasimisa umzimba khona ongaphansi kwetekisi mfethu lena ayi amahloni kimi mfethu isigameko khona umuntu ucabanga laphana ngaphansi khona umuntu ucabanga laphana ngaphansi mfethu mfethu isigameko mfethu buwa mfethu ungaphansi and mfethu uvithikile yabo mfethu hayisono mfethu hayisono mfethu yazi ngaleto engisanda uyibona-ke laphaya angikho happy ukufa nje guys angeke savusela la muntu bengithanda ukumvusa but ngeke kusemavithivithi yabo so nje mfethu nakhona mfethu into eqondile njengoba ngisho ukuthi Metropolis basipanela mina yabo njengoba wena mfethu Metropolis basipanela mina yabo so njengoba mfethu hayi endaweni yesigameko mfethu and mfethu ngithe ngiyabheka ngeke ngikwazi ukumvusa cause uma at least kuthiwa ushayiswe imoto like washona just right bengafike ngithi kumthinta thinta ngalezi ibhoki zami but ngeke mfethu uma vithivithi so ngizobona kodwa-ke on YouTube K-Master Mjida Odumo nezwani ngisobheka ulokhu ubhoxa wami nakhona yabo indlela yami wena mfethu and nawukuthi wena mfethu imfundiso yami wena mfethu yabo so la njengokuthi ngisho ngizokusuka khona nangona yabona so mina njengoba ngisho-ke ukuthi like ngathini mfethu like ubhoxa lo owami like ubhilonga kimi wena mfethu zisho kumina laphayana yabona but ngiyabona mfethu nginoma Mjida obhaka amakhekhe la yoshaya ikhekhe mfethu yashaya ikhekhe lengane le mfethu ngiphuma laphana ngiyokucheck kanti la wena ngakuthwalisa kahle wena yabo i-connection yazwani ngakuthwalisa kahle mfethu angazi i-iPhone 20 yaziwe eSouth Africa yaziwe kubafahlazele phela simalini yabo njengoba ngisho wena mfethu ukuthi ubhoxa lo wonke zikumina yabona ngemfundiso yami yabona nje like yena ubhoxa nje wonke ngemfundiso yami yabo because mina ngumuntu waphesheya phela yabona angiyena umuntu wala eSouth Africa yabona ngumuntu wale eAmerica phela yabo so yeah kumnandi la mfethu ngoba kunokhesha osanda ngena la kunokhesha osanda ngena have cute have muhle and isisayithini right cabanga lapha into engithandayo yabo ya nje mfethu have cute yabo but uzomama sengibamba khona so ngoba isikhathi sakhona nami ngisanje kodwa ngeke mfethu lesa sigameko selaphana station ngeke ngiyakhala mfethu yazi ngiyakhala kodwa DJ awusiphe ingoma ngani Bob
Oh, nakho kunye bazukulu. Mina nokufa asifani. Mina nokufa asidalelwene. Usathane wami nje uthena nje K-Master ngeke ufe nje. Ngisho bengakudubula nje u7 bullet ekhanda. Ngathi nje ngeke ufe. Yabona. No, ngeke ngathandi kuza kweze ibandayo because ayangiphuza but mhla ngiqala ukuphuza. Hayi bomfethu, ngithenga ngikho full package mina yabona ngiphuze nje futhi ngiqede ngidakwe. Ngoba ave ngidayisa into encane. Inkingi ilapha yabona but mhla kuphuza mina. Niyobona on social media wena mfethu ngiphuza kanjani? Ave bengihlula utshwala. But ngikuthandi yakhe ngabiyela. Yabona ya izinto wena mfethu esohlangana nazo. Lezo. Man. Hayi Victoria live ma. Ulive oqondile nje lo. DJ 2 seconds away. Sengibuka abantu abawu 32,000 bafana. Mina ngathi mangena ulive ngifuna ukushaya noma imitha nje mfethu. Lihlokhe namhlanje entatha. Yabona. So leli mitha leli bafana ngokungibuka nje. Angiphe nje imitha. Uzwini muphi imali ucela uyothenga amaphilisi uzoshawa ibhomu buku ngiyadlula kulabo sisi laba la ngidlule khona baqosha i-airtime bonani baqosha i-airtime eyami i-airtime noma engacathali ifaka ngindlela seklabheni ingane iphenduka ubheche nami ngitheshwe etheleni ngifuna ukuyobona ebheli mase ngithi uhamba nami goja siphela ngimpantula simpantula phela seklabheni ingane iphenduka ubheche nami ngitheshwe etheleni ngifuna ukuyobona ebheli mase ngithi uhamba nami goja siphela ngimpantula bazukulu ene obunye sengabuka ngaphela khona sikhuluma ngomsisi benginesicelo esincane yabona police officer labayaqopha baqophuza ngicela nje ngizosana nemncane ngicela umuntu usungale ngayivula ngoba manje lasande yaphezulu baqophuzana hayi ngena la ngana gogo ngibonge for lokho buba webhuti bafuthi hawu mina ngena ngizalo yazi ukuthi singaphoqa fanele wena fanele uhambe lapho uye le eNewlands ngiyosama clicks akho ezinto zenzayo beyibona ukuthi ukuthi kanjani and imfundiso yami mina ngisowaphesha yayo nje ubamba mfethu ngicathi ukungena kwami kuzalo mfethu ngingakhoze abantu abasalibuka ngavele libuka hayi mfethu ngiyajabulela kodwa ke for more information on YouTube K-Master Mduda udumo uyibamba le footage ngiyabonga K-Master ngiyabonga yeah so la guys njengoba ngidlula la kuyashuthwa yabo lonto kuthiwa ngaba umsindo ngiyahlonipha ngoba uzalo lafika nami yabo bayaqopha la uzalo yabo istory kuthiwa uzalo edlala ku SABC 1
past 8 iyaqoshwa nje laphana mfethu like serious yabo ya ishuthile iyashuthwa laphaya mfethu nje ubamba nawo amaje banazo zonke i-equipment banayo yonke i-equipment ke lapha yabo cause hayi inkabi yami phela ingcele kahle yabo lana so ngiyasebenza ke nabantu abakanje yabo hayi ukuthi wena mfethu ngiyothi ke ngiqale usekhuluma uDoti hayi inkabi yami ikhulume kahle kakhulu yabo ubafuza leya cause mina mase ngithiwa ngiyaqala ngena kuzalo guys yazi ngingashiya zonke izinto enzenzayo nibuke mina but angifuni lokho yabona so like DJ ngicela usiphe ngicela ungipha ingoma nganika sisi next sengibuka abantu abawu 36,000 DJ eSouth Africa angazi umuntu so ngiphuma phesheya man so mazongijaja ngale ongenzayo like ucabanga la ikhanda lakho usile kodwa loyiso lo muntu lo ngamshayeli lokhuzala ngamsethi kodwa K Master yena vele offer igama lakhe angazi ukuthi nguphi la kodwa le iPhone 20 yami yangireportela ku screen ukuthi nguphi yabo ndlela yami fundiso yami Luis nayo ke leyo mpahla yashe leyo mpahla angazi ukuthi nguphi la but mangicheck iPhone 20 yami ithi ngikwamashu polyclinic angazi ukuthi polyclinic yini yona leyo nje mfethu angazi phela yabo ku too much nakhona mfethu yabo nani sashi sidonga nangu medema ngifundisa i-business start lo edlulayo sengibuka abantu abawu 40,000 awu ngibabone kuze ngibabone abashana abasengqaba ngabagcina 5 years back mangicabanga no 5 years uma ubani lapho ngathi ngifika la u grade 8
ngicathi usumatric manje ngifika la ugrade 8 usumatric manje but-ke but taphela kunephoyisa lami leli engilifuna manje bathi bani i-security le bani sebenzela ekhaya hayi ubhengu asekho hawu ubhengu asekho ngabanga kodwa ayu hayi kulungile bhuti ngicela ukudlula-ke la ko-fiber tab ngaphakathi angicathi mina cause njengoba ngidiya ne-fiber tab ngezinto cause ngenza into ka-live la ya u-fiber tab nje the owner yakhona kusukela la na-certificate sakhona imini wafika ne-fiber tab ngiyenzela ukuthi ningibuke live njengoba ngishawu live certificate sawubo control uyi-full package yabo ngagcina ngifikile la so ngalahlela inamba yabo so kahle kahle ngizothatha inamba yabo la office ngatshona kuwena ucontrol phela uzothatha inamba yabo ni just for siyazi phela ngivule nenye ithendana yabo so skipa secompany yami so angazi okay ngibusibukile nesikipa sakhona ngihlezi sigqokile ngangihlezi sendlini yabo so laba bengithi ngizowabuyela after school kodwa bashana but hayi noma ngadlula ngempela ngi-office zongena kanjani wapha basane-meeting basene-meeting hawu hayi no ukucheck-a kimi kulethe angisebenzi phela ngabantu ababodwa yabo lona so indaba zoma-meeting lawa mfethu yazi okay-ke bengigcine ngichaza la bazukulu yabo bengigcine ngichaza la nginabashana yabo lona wena usuyoyibamba le clip nanokuthi wena iPoly Clinic le yakhiwa yimina yabo lona iPoly Clinic le njengoba niyibone iPoly nje clinic le yakhiwa ilezi thukuthuku zami ngoba phela mina ngisiwapheshe yabo ngumuntu wase-America inhlanhla leyo nje bethu ngifuna nanokufona nkosi yami ngithola nane-airtime ka-15 rand cabanga yabo ngithola nane-airtime ka-15 rand abantu abayiboni yabo airtime ka-15 rand mfethu into eqondile yabo leyo nto so nje mfethu naye manje uyoyifaka yabo leyo nto so mfethu estation ngathi nizile bafethu conduct uthini yabo estation 43 okay yeah so DJ ngeke lela secret lelana akulona secret lo msangano futhi umsangano ngeke ngitshele ngithi mina ngiyendaweni bese ungitshela ukuthi ke kune meeting indaba engayiqala zaphethu idomu kuphela ezisho kanje yabo and ukhamsile laphana njengoba ekhamsile laphana bamgidise ngeskipa se-fiber tab kuthiwa iba i-security la sizokuholela kahle asisebenzi ngalokho on YouTube Master Mtita odumo useshe nje kanjalo yabona nakhona mfethu into eqondile dala ngagcina ukuza la bengathi ngizoze ngifike kwisikole engangifunda kusona futhi madoda wona mfethu nami ngifunde ekoleni eningi mfethu yebo ngifunde ezikoleni
eziningi. Hayi isikhathi sisakhona bazukulu. DJ awungiphe ingoma ngani kasisi. Fusek ngiyayimzuvela ukuthi ngicishe ingoma ngoba nangisanganele. Ngiyala imzuvela isikole angifunda kusona phela ngisidomi mina. Yabo. Angifunda kule sikole lesi. Right timing. I-break akufani. Ngicabanga kuzoshaya i-hit. Yabo. Kuzoshayeka i-hit. Nakhona wena mfethu into eqondile. Sawaba nje kule sikole lesi. Sawaba nje esikoleni sami mfethu. Sekwaba nje esikoleni sami mfethu. Emzuvele. Isikole sami engaphuma ke mhlawumbe 15 years back. Wese kusakhona i-secret lami engilaziyo. Usayibambile. Waphila futhi. Sure. Ngaphila kunento engiyifunayo la ngaphakathi. I-content encane nje 1 minute. Cause angazi. Ngathi yeah. Angazi kodwa. Hayi khuleka. Uyangazi and ngiyamazi kakhulu angifunde kule sikole. Ijaphe sengashintsha ngoba sengabuya phesheya. Sengaba nemali eningi ngaba rich. Bengizoqala e-office cause ngifuna yabo lesahlahla lesiya esikhulu just for i-background yakhona. Ngifuna nje i-background yakhona ngisho leyo nto 1 minute wena le channel uzoyibamba ku YouTube. Yabo ku YouTube into eqondile nje. Cause dala ngagcina ngafika kwisikole sami. Nasi siyingcela kusona. Cause ngihambela zonke izikole la chief yabo. Ngemfundiso yami nakhona. Yeah. So like ke nje wade ngichazela ngixolise ngengoma. Ngixolise ngengoma. Ekhala katha. Phakathi bazukulu kwisikole ngangifunda kusona. Ngalezi ayikhathi ngisayisidomi. Bakhatha amafoni ami futhi la. Ngoba ngiphatha amafoni abizayo. Ngangifunda kule class la. Usekuqaleni naliphi futhi. Ngawufela u-grade 8 ngifika la. Ngawufela u-grade 8 but igama lithi sengafika emzuvela. On YouTube K Master Mthipa wodumo. Umdidi oqala wa-trends Nicki Minaj, Cardi B, Rihanna, Beyonce lokho ngihlezi ngitshentela. Yabo but yoshaya content ke phela mina. Wala. Nakhona mfethu ndlela yami yabo. Ukuthi ngishaya kanjani Spanya mfethu indawo zami zonke lezi nomfethu. Bengihamba. Lento ke lesibiza ngodumo lasemzuvela. Ngathi wena mfethu i-full package. Cause mangimile just stand yabo. Udumo lasemzuvela yabona but ngithatha upatrola cause say break. Nale class leli ngangifunda kulona. Aleli like nje. Mina ngifunda kuma class wonke. Yabo? Angisakhumbuli ku grade bani no. Yabo? Cause ngicabanga ukuthi ke ngiphathe iPhone 20 ayaziyo la njengoba ngiphathe iPhone 20 angazi noma ngibhale noma ngingabhali. Angazi ngizobhala into right but into engihlezi ngibhale. Akufani ngisazama ukubhala khona ngithandoba uthisha kusasa. Mjita ngisho.
nako TikTok ngathi nako TikTok angicela ukutshontsha lo chopi lo guys ngathi ngizosihamba sonke lesikole no ingane zesikole ayikhokhela lo 20 rand bafana bathola udumo kodwa cause no pay like umthida onodumo kakhulu lo yabo like othi nje ngifuna ngapha ngangishomo esikoleni ngangifunda kule sikole ngangifunda kule sikole lesinye ngiyalahleka ngizwa ivoice la iyayifona me report ngizwa ivoice lathi ungaveli inkosi like ivela velwana guys ayikho kodwa ke ngoba ayikho on YouTube K-Master Mtida udumo bazukulu nezwana yini airtime iqala angazi yini airtime yabo phela mina ngisidomo angifunda kule sikole ngisidomo angazi airtime nje bethu like ngathini wafethu too much angiyazi airtime akiyazi data we DJ angifayile ngoba ngincane imfundo hayi kasikushaya inkulunkulu lapha imali ngekho angifunda nakule class yethu angazi noma ngifuna kwazi mina angithi ngingena la ngiyoshawa grade 8 ngangiyibhankela nje yabo ngolantala for more information YouTube K-Master Mtida udumo lasemzuvelekeleni umtshito oqala tracing Nicki Minaj no Cardi but ngiyakubonana mfethu mina ukuthi no mina mfethu angiboni lutho mina mfethu into engantshela yona angiboni lutho enhle kumantombazane yazi ngibonela bathanda imali yani guys thini umtshito oqala South Africa oyithelisa uNicki Minaj like yobara hello Mfethu nje bangibhalile la pause mina ngiphathi lokhuza ne-iPhone 20 angithi ngibamba ya nje ngisho mina mfethu ukuthi bazukulu mina ngafundela kungakadliwa ngicabanga yibona ya nje mfethu ngidla ukuthini othisha abaningi abasangazi yabo nje ngisho ukuthi hayi yabo nje indaba engikhamisa kuzona nje lezi mfethu sengakhohlwa nokuthi ke esikoleni sami konje khona le stage hayi angazi ukuthi ngophi la njengoba ngisho but manje ngangena stage ika kaphela like ke bazukulu yabo manikhokha yimi uniyokhokhela into ekhona bafana ngisestage la angisestage asithi baba but manikhokha bafethu ngizokhokhela into ekhona yabo lona ngicathi ke event engisazoyishaya nje la maduze for more information on YouTube K-Master Mtida udumo ngisho ukuthi nakho ukubalekile into engane zesikole le matric kahlahle angishayi yabona matric nje yabo nje mawuthi matric nje angibuza cabanga uyazi uma uthi nje matric angibuza cabanga because asidini matric phela kahle ke mfethu sacotshoziwe nje uthi ubamba yabo njengoba ngisho guys mina phela ngoba yazi ngiphuma phesheya yabo njengoba ngiphuma phesheya nje mfethu mfethu into eqondile nje ukubamba yabo baze bantshetse registered le America phela bona Nicki Minaj angazi baziwa yabo umjito oqala wa Trenson Nicki Minaj Cardi B Rihanna Beyonce ngisaqhubeka ngabatrendista but la South Africa ngisazokhuzela yabo
awu ungafitha hayi bazukulu ungafitha uba uthisha wesi especially njengoba ngiphathe iPhone 20 into ebizayo yabo ngathi la eSouth Africa le phone le la eSouth Africa izotholakala after 10 years. Ngicabanga ukuthi yabo umuntu because ama social media afike nami guys bengithe ukungena ku TikTok yabona mina once nje ngashaya into zami wangifollow wa like ngiyeke account ngiyidayisa sengasebenza lana ku YouTube bafana ku YouTube wethu njengoba but ngoba ngiphila nengane zesikole grade 8 to grade 11 angishaya ngo-matric angithi bona bafuna umelusi abawuthole kumelusi ngilokuthini noma bewuthola umelusi mfethu angeke bashayisana yabona ngeke bashayisana imina phela uqasha abantu eSouth Africa so kumele ngakufihli lokho angazi nokuthi ngikuphi la angazi ukuthi nje ngikuphi la yabo nje mfethu angazi but nje igameni lokuthi nje usuyibamba ku YouTube bazukulu selebamba ku YouTube yabona nakhona mfethu isihlaphelana ekhaya angenanga nje la angazi nanokunye awumeke ngiyalahleka ngishaya ispan sami engashaya phesheya konekhimini kodwa mangiqale ngena la khona abacashayo cashwana ngilokuthini-ke kumnandi yabo kulabo abacashayo kumnandi kulabo abacashayo noma sengibafuna labo 20 ukuthi ukuthola udumo kancane ube rich imali yakhe angiyishayi ngayo inkinga lapho nane event wena mfethu engizoyenza ngibizo ama-celebrities aphesheya oNicki Minaj ngibele imibongo lesekothi kubhalwani ile nto yangihlezi ngisho kufundwani ngishawa yini yini efundwa bhalwa sabo nje base kuyi-full package ngela nanokuthi okunye bazukulu umuntu osebenzisa uTikTok uyalamba phela i-social media iyenziwe yimina guys yabo so njengoba ngithi nje no uYouTube lo uzongihlafunisa abantu bafuna imali so I don't understand imali yani eyami imali ya-advertiser yabo eyami nje imali start ndlela yami nakhona yabo cause mina umuntu eyedwa ngenza ngayo imiliyoni yabo ngiyakuyuza ngoba ngisebenza kakhulu ngamantombazane yibona amageli wena mfethu yabo nje mfethu emantombazaneni amantombazaneni ngingena ngathi ithi hayi Inkosi yami yabo mina ayibhala la mina nje wayibhala la ngathi kuthini mfethu ngacophoza yonke indawo ngisana ngale ezansi le sibiza yabo mozongena ku YouTube uzosesha udumo umsuni kanyoko lo oyenze lo nto uzosesha udumo losemzovela ngicathi 430 leyo ola hamba umatric kala bafana khuluma umatric inkinga kodwa phela ngoba wena chief right baba hayi uthi phela mina i-airtime yaphesheya le yaphesheya baba njengoba kuyi-airtime yaphesheya le ifakwa ngendlela yami ngizokuthini yabo nje njengoba ikanje hayi i-airtime yaphesheya mfethu le noma ungayifaka nje mfethu ngendlela yakho oyaziyo esa-South Africa izokuphikisa so yabo ngiqonda ukuthini ngiqonda ukuthi wena mfethu lento kuthiwa ama-airtime ama-easy load wena mfethu asipaniswa yini ashawa yimina yabona nto ama-easy load like nje ngakuthini mfethu ama-airtime wonke nje eSouth Africa ashawa yimina noma ingaqathala phansi angayikwazi uyifaka ayibona hayi bazukulu
ngisaye hostela ke manje ngisaya lapha nensizweni ezansi bafana ngisaya ezansi bafana yabo so ngisaya put my time yabo oh hey smoking some la yabo ha 30 years nje mfethu ngihlala la ngikheleza la ngicathi ngangabhemi ke le smoking yodwa nje lesike yabona mfethu nakhona nje siqondile yabo so nje nomfethu mina awu madoda ngisaye insizweni ngisaye insizweni oh nanokuthi ke guys nanokuthi wena mfethu ngifuna ubamba usubamba ngiyoqala eklasini lami kuqala because phela mfethu yonke indawo ngayigcobhoza mfethu ngisho noma ngangela lana ngayigcobhoza mfethu and angeke ngilokho ngifihla namfethu yabona njengoba ngisho nje ubamba nje mfethu ubamba la yabona mfethu nje ubamba nje mfethu lana nje mfethu nje uba nje kubhaliwe nje mfethu mina wonke lo aze angenzelani angenzela ukuthi response yabona so on YouTube because mina abazokuthi sengasebenzisa YouTube sengasebenzisa uYouTube K Master so ngqokuthi on YouTube channel on YouTube K Master Mjida Wodu usungabheka ku TikTok ke wena ke lelo gama nje mfethu like ya mfethu amahlasa monke lawa mfethu ubamba mfethu yabo ngubamba la mfethu ubamba le wonke legututu le so yabo nje mfethu yabo nje ningi angazi ukuthi ngikula kodwa ngisikona sama ubamba yabo ingakho ngithi hayi just for i-footage right ku-YouTube K Master Mjida Wodu abathanda uTikTok ke hayi bangaseshana lelo gama lelo hayi wena nakhona umsebenzi wakho la ukusebenzisa ingane zesikole yabo so angazi ukuthi umshana ngizomthola so mfethu ngubamba nje lapha angihlala lapha ekhoneni yabo nje mfethu ungihlala ekhoneni mfethu Mjida wami nje lo oselelayo kodwa ke phela nje mfethu ya ngathini indawo yami le bengekho nje awu mina ngimangale kabi ithi ngiyafika sekunje ngithi ngiyabheka nephula yikho kodwa hayi ake ngifake iphula bafana ngibele esikoleni ngamasiboni on YouTube K Master Mjida Wodumo yabona mina ngithi ukuthini wena mfethu ngithi ukuthi mina mfethu sikele angazi ukuthi ngikuphi yabona but engiyibambayo mfethu ngisasijele sami mfethu ubamba abo nje mawubona udongo nje elibhaliwe ngoblack uzomela wathi mina loyo yabo nje aphelele aphi ophamela abafazi bami nje le mfethu osasimanje nje ubamba nakhona yabona but ke wena ibambe ku YouTube le because sewimitha phela leli manje ngiyaqhubela bamba ku YouTube K Master Mjida Wodu usungangena ku TikTok yabo usungangena yabona nakhona mfethu usungangena ku TikTok ubhanse yabo usungangena mfethu ku TikTok ubhanse but ke umuntu osebenzisa TikTok uyalamba futhi uyahlupheka ngathini mfethu yabo ukuze uthole ama like ku TikTok bazokuthi nje ucheck la yabo ya mfethu amaklasi amonke la ngigeleza la wena bengichazela yabo ukuze uthole ama like ku TikTok bese ukutshela into eyodwa yabo ku TikTok mfethu mawenza into eserious awu like awu follow but mawenza umsangano bawuthanda umsangano yabo bawuthanda umsangano so nje mfethu la TikTok laphana uzobheka ama-account ami usearch K Master Mjida Wodu yabona ngobamba nje mfethu but intata bhadileyo akusekho noyedwa uthishe ngazi ngiphatha i-iPhone 20 yabo i-iPhone engiyiphatha yabiza iPhone 20 ayaziwa la eSouth Africa yabo so ngiqonda ukuthini i-iPhone 20 yona mfethu like ayaziwe eSouth Africa yabo nakhona i-iPhone 20 ayaziwe
eSouth Africa. Yabo lona. Ngiqonda ukuthini futhi. Like guys, ngila eSouth Africa ngiyabona kuyafundwa. Like kufundwani mfethu? Like kufundwani nishawa yini? Ngila eSouth Africa mfethu, yazi ngila eSouth Africa manje ngiyabheka mfethu kwisikole angifunda kusona mfethu ngisafundwa namanje mfethu. Ngiyafunda yini? Mangithi ngiyabheka mfethu ngena kwelinye iclass angilazi leclass mfethu kugcwele ingane zesikole mfethu ingane ziyafunda bafethu nishawa yini? Kufundwa. Ibambe ku-YouTube ke le footage. K-Master Mtshida Oduma. Yabo lana. So no, yabo mina ke mhla ngabuyela esikoleni bafana. So mhla ngabuyela esikoleni, ya amaklasi ami wonke lawo. Hayi, ngingashiya kanjani iclass le? Yabo, ngiwathi ngichazele bazukulu. Ngiwathi ngichazele ukuthi mina ngathi ngingena esitolo. Ngathi ngicela into engashibhile. Yabo. But ngoba ke ngisesikoleni like kuyafundwa awubheke into serious. Kuyafundwa like kufundwani. Awuzothi kwenze njani? Inkinga yazindaba. Uyafunda and usanuka nepeni impela. Kufundwani. Yini efundwayo guys? Yini efundwayo guys? Understanding. So ngiyofuna oNicki Minaj bisibili yabona. Because Mtshida womqala otrendisa oNicki Minaj eSouth Africa. Ngiyoqhubeka nje ngitrendisa. Wonke nje ama-celebrities athendiswa yimina. Yabo lonto nje mfethu like into eqondile. Yabo ngeke mina ngilokhu ngifihla wonke nje mfethu ama-celebrity ase-South Africa athendiswa yimina. Yabo lonto bamba ngoNicki Minaj, Cardi B, Beyonce. Yabo lonto njalo abafazi bami nakhona. Yabo lonto kuyikhothi mina mangifuna ukufaka lento yasathana kuthiwa i-Illuminati. Kuyintombazane ngenza ngathi ngijola nawe yabona ngoba phela ngiyazi wena mfethu kunesitepu sengeke udlule laphana hayi bahlulekile abaningi bahlulekile ya mfethu bakubhala mina mfethu ubamba yabona ngathi ngingena esitolo ngathi ngicela into engashibhile i-iPhone 20 ayaziwe eSouth Africa and angiboni simakade ukuthi isazophinda ibe khona. Awum ngiyalahleka. Ngani yakho ngicela ukuyiphoza yabona le footage. Sorry mzukulu. Yazi wayisusa Sawubona. Alright. Yini ushawa yini? Sawubona. Sorry. Ushawa yini? Wena wedwa nje wahluka. Ushawa yini? Wena wedwa nje wahluka. Ushawa yini? Ushawa phethu ngathi swama I don't understand bese uyafunda phethu. Kufundwani ushawa yini? And mangithi ngabheka usisi wakhona yena muhle mfethu uyi-full package ayibhadileyo mfethu. Yabo umuntu ongeke afitheke mfethu ngibambe sebamba mfethu. Umuntu kodwa sisi wami yazana but nje kodwa ushawa yini mfethu? Okay. Book. Ngoba ngisabona yona phela intombazane enhle la emzuveni. Ngingasho buka phela sira. Ngingasho ukuthi on YouTube K-Master Mtshida Oduma. Usungabhansaka ku TikTok ke K-Master Mtshida Oduma nakhona kodwa ke abantu abasenza TikTok ave belanga. Ave beforce. Ngiyakuthanda yazi. Kodwa ungaphindi wenze kanjalo. Yeah, hayi. Ngicabanga ukuthi ke hayi bafana. No. Ngicawuthi sengithole intombi la. Yabo? Angazi bese singenile kulona ngikhumbula. Angenanga uqinisile bafa, aza ngenanga. Ngoba wena mfethu nanokuyi ukushayana.
So nakhona okay yazini ngoba phela mina ngumuntu weskate wena mfethu ngumuntu ongasheli ngumuntu okhuluma othi ngibheke ugele omuhle la awubuke ngoba mina angisheli Majita take a tip stay tuned and focus because ngifuna ubaba uthi mina mfethu kushelwani angisheli mina intombazane mangiyithanda ufike ngenze kanje no shala sama ngikashela no yini SMS ngesizulu njalo hayi ulethe phela ikisi yami no angithi yabona wena mfethu njengoba ngiphatha no usisilambile yabo usisifuna umkhere usisi ufuna umkhere yabo manje hayi noma ungayincuka njami ngathini buka uthi ngenze kanje yabo lanto ngifuna ngoba inkabi yami nje mfethu ngifuna ukugcwalisela nje chill yabo it's just time yabo lanto so inkabi yami laphana okusho ukuthi kuweke airtime laphana ngemistake but ke ngoba ama airtime yami ifakwa indlela yami iyaphesheya yabo lonto uzoyifaka ngale ndlela so nanokuthina mfethu okunye angithi yabo le airtime ngiyenze mina mfethu yabo eAmerica ngeza nayo la eSouth Africa ungayitheki bafuna ukunika nje nawo mahala mfethu nawo nanokuthi airtime mfethu ama izinto ashawa yimina ayibo lonto ayifaki inkabi yami yabo no umnandi lana guys umnandi la no yabo la angifuni ukuqamba manga bazulu wengane zesikole sengivalelisa sengivala lo live lo igama lalempahla ukuthi mawungena ku YouTube lapha bazukulu mawungena ku YouTube lapha uzosesha udumo lasemzuvele 2026 ngicela kanjalo uyoyibamba usuyibamba nakho no udumo nakho kunye udumo liyakhokhela udumo liyasetshenzela but ngoba phela mina mfethu angiyishayi ngemali 20 rand nje mfethu uthola imitha because mase ukuthendiswe yimina kakhulu ubuwa le phesheya mfethu yabo lonto ngikona ukuthini bafu buka ngikona ukuthini ayi kulesikole kunamadlozi yabo so ngiqolise but ngiqolise yona ngithathele ithandana MTN so njengoba ngisho-ke la njengoba ngisho la guys ukuthi udumo leyo mfethu yabona asame nginikele ngaphandle angibathembi lapho ubani ufuna time atishawa yini ubani ufuna time okay akeze lezo yithatha kuqala leya thatha ngathi angazi etime yini yabo lonto kwathi nje futhi wena kuthi ngimthishawa yini nanokuthi nayo yabo
nanokuthi wena bafethu no ngalama izilodi la phela le airtime le guys ngishaye phesheya yabo njengoba ngishaye phesheya ibhaliwe nendlela yokufakwa laphaya inkinga yazi nishaya yini amafoni bafethu ngoba ifaka indlela ngathini yabo lo njengoba kanje i-airtime izilodi at the same time futhi ithikithi laphesheya ayibona but-ke nje fethu ngicabanga ukuthi akekho omunye umuntu ofuna i-airtime lena yabo no hayi bo guys wey'ngane zasemzuvele wey'ngane zasemzuvele hayi bafana hayi ngijabulile ngane ngicathi soshaya into enkulu soshaya into enkulu nje bafana yabona soshaya into enkulu no kahle wena mfethu bengazile ngathini ngentombi kakhulu but mangibona umuntu omuhle kanje awufuna ukuphezela kumina nane-airtime awufuna ukuphezela cashwa nane-iPhone thatha le yami ngcono uyabonga yo mfethu hayi uyi-full package yena bo lonto ugelo right ngathini yabo umuntu uma ngimthendisi ngivele ngiqhamuke nje kuye kanje ngisho noma sengifika no-Nicki Minaj nje mfethu like ya udumo umuntu ekhona yabo so sengibuka abantu abayimiliyoni no i-type yami naleyana cabanga yabo so hayi bafethu nani bolova khokhani phela zinja zikagogo nizokwazi nithole iy'ntombi for free ngoba mase niqale nakhokha iy'ntombi zizoyizela kunini yayibona nani eyizela ingakho ngithi hayi bafethu khokhani mfethu uyanibingelela-ke mfethu yayibona nto so ya niyabingelela so ingakho ngisho bazukulu ingakho ngisho bazukuthi ngangifunda kule sikole yabo ngangifunda kule sikole isikole sami esi-cute lesi esihle Mzuvela ngisakhumbuli mina but okubuhlungu-ke okubuhlungu othisha ngangibafundisa bonke abasekho sekukhona onye-one othisha abasha hey guys kumele ngiqale phansi ngibajwayele labo othisha abasha angeke ngikwazi ukuthi-ke hawu mfethu ngivele ngixhasa isikole nje sami nakhona yabo cause mina ngumuntu waphesheya yabo loo nto umsebenzi wami nje wena uzoyibamba ku-YouTube K-Master Mjida Wodumo mhlawumbe nima no-TikTok-ke usungangena futhi-ke naku-TikTok wakho so nje mfethu yabo ya wothisha laba-ke abasha yabo wothisha nje laba abasha no bothisha bami sengabuya phesheya yabo ya no hayi la ngisho ukuthini ngangisidomu yabona kodwa othisha sebeyangisaba cabanga mfethu othisha sebeyangisaba ngangifunda kule sikole ngiyisidomu ngebreaking ngihlezi ngilele kodwa sebeyangisaba ngiqonda ukuthi sengaba into enkulu emhlabeni e-America nakhona ayibona ya mfethu nje ya nje mfethu yabo angazi ukuthi ngicheck ngicela ukuphula bazukule ngixolise nge-system yami leyazi bengizothi kunifakafakela i-vibe-nyana thizeni ngifakela i-vibe-nyana thizeni siyipholele siyiblomele but nenesting nanka amaphoyisa khona ukuthi ngiqwebe angazi noma usho lani wena yini nanokuthi angazi ukuthi i-iPhone 20 iyaziwe le-South Africa yabo but ngathi ngingena mina esitolo ngathi ngicela into engashibhile yabo ngicabanga ukuthi uma sungena nje mfethu ukuthi umehluko nakho wena nje kuzongena umehluko la uma ufuna le footage namhlanje udumo lasoMzuvele 2026 sikole sami siya
yobamba isukama umdida wokuqala watrendisa uNicki Minaj noCardi B la yabo cha ngifuna yena mfethu mangikhuluma ngento esile yabo like ngibhlungu ke into enye mfethu ngithi ngila eSouth Africa kuyafundwa mfethu kufundwa yazi isikole guys siyabambezela kodwa ke angazi ukuthi yithini nanokuthi ke usungangena ku TikTok but ke umuntu osebenzisa TikTok uyalamba usungangena ku TikTok ke ulibhale ke nalela gama leliya ulibhale uzobona nje ukuthi nje mina mfethu udumo lukhona impela uthi inkinga yazi indaba ngingawuthanda TikTok nisicefe nina manje buka ama video yami inkinga vele ningifollow ningilikeele mina angiyishaya ngokufollow ngiyishaya ngokulikeele yabo lona but ke sengasebenzisa uYouTube bazukulu kuYouTube hey master mthida wodumo umthida wokuqala eSouth Africa wazi ukwenza imali udumo ngibonge bafana hayi la bazukulu yabo nina nginitshele zingane qoqa grade 12 kubhale kanjani niyabo mina bazukulu ngintshele lapha niyaphila bazukulu ni right yini 100 rand ngoba ngathi ngene esitolo ngathi ngifuna into engashibhile and sweet but iPhone 20 ayaziwe South Africa inkinga yabo but ke on YouTube ubatshele phela naba futhi on YouTube yabona nazo ke yabona njoba isikhala insimbi njoba isikhala insimbi no bafundi bonkana eSouth Africa bafundi bonkana eSouth Africa ngale process le bazukulu enginenzela yona iprocess elula ukuthi manje ungalokhu uvuka ekseni uhambe uyofunda lapho ufunde online mfethu yabo indlela yami imfundiso yami nakhona into engizoyifundisa ngizoma ukuthi ufuna ukuba iphoyisa wa social worker management like nje mfethu like kuningi fundisa online nakhona kodwa phela ukuze phela kuzoba right phela mfundi oyedwa khokha noma 20 rand khokha noma u20 ukwazi ukugcwalisa ifomu then after that hayi ngiyobe sengikutshela mina ukuthi hayi ngizathi inyanga yonke nje mfethu awuyishaye ngesikole yabona ngizokutshela mina ukuthi okay bafundi esikoleni ngizoza nini like nje yonke into yabo nemfundiso yami nakhona because manje wena mfethu kufundwayo awuthi baba yini ngicela nifunde guys kufundwana ithi yona into engilwa nayo lena mfethu kuyafundwa yini ethame ngesizulu awuthi dini ngesizulu thatha ifinali noma ungacasha sorry imali ufuna into kumele but uyacasha ngeke uvele khuleka so awubeka incwadi nje lelo nakho thatha ethame ifinali la izilo tawukhosela shena bekumele nisho kanye i-airtime yaphesheya le guys so njengoba ngisho-ke ukuthi guys i-airtime yaphesheya le yabo qo ngizesikoleni sami e-staff room esikoleni sami ngifunda kusona eMzimvelo ngemfundiso yami sengafunda kakhulu ngaze ngabe yaphesheya that's why wena mfethu sengifile eSouth Africa ngithi bothisha siyaniphelela ishebo abantwana ngiyabathatha manje ukuze nginikhombise ukuthi kahle izinto eziningi mfethu ngila e-staff room ngizobikelela but on YouTube K Master Mdida Wodumo umdida waphesheya yebo lonto umdida waphesheya owafunda la ekhaya waye America wabuya neziqu impela umsebenzi wami so angi-understand abantu abacashayo but qhubekani nicashe yabo
So mina nje kade ngisho ukuthi ngibhlungu ngento eyodwa ukuthi na into enza ukuthi ngibe ebhlungu ngento eyodwa ukuthi othisha bami bengibafundisa othisha bami la bebengifundisa angisababoni bonke yabona nje mina ngafunda la ekhaya bazukulu njoba ngafunda la ekhaya mina ngaqeda ayuthi ngaqeda ngafunda grade 8 hawu ngibona uthisha oyedwa mfethu angazi ukuthi sangikhumbula ngoba singabuya phesheya mfethu angifuni uqamba manga bhadango ungena emandleni bafowethu uyaphila kanakho yabona-ke njengoba sengibone uthisha vele ngangimvumileke uthisha lo ngangimvumile njengoba sengibone uthisha oyedwa ngicabanga ukuthi hayi ngizompromotha no ngangifunda kule sikole lesi on YouTube K-Master Mjida Wodumo yabona on YouTube K-Master Mjida Wodumo ngihamba ngize ngifike la acabanga mangibona uthisha wami oyedwa hayi wengane zase Mzuvele udumo senelitholile bafana ngathi ngibona uthisha wami oyedwa la yabo ngibone uthisha wami oyedwa la noma angisamkhumbuli ukuthi uthisha bani yabo angisamkhumbuli ukuthi uthisha bani but egameni ukuthi ngithe mina sengihambe isikhathi eside ngiphuma eAmerica ngithi ngiyafika kwisikole ngangifunda kusona othisha abaningi angisababoni but ngazi abantu abawu2 ngazi isecurity leli nothisha wami lo osanda ngelisa emandleni yabo ukuze lento enhleke engifuna ukuyenza ngicela ukuthi bo2 nje mfethu ngizosebenza ngabo ngicele amanzi ngikhohle ukuphuza amanzi yazi bhuti omdala bephila ngana gogo bengicela amanzi ngana bhuti ngicela ivadi ngana bhuti so le channel le guys senoyibamba ku YouTube mawuzongena ku YouTube wakho lapha mawuzongena ku YouTube wakho lapha useshe igama elithi K-Master Mjida Wodumo le footage eyanamhlanje ngathini izongena nanoma yini but lokhu uyicheck uzocheck ukuthini izobhala ukuthi udumo lase Mzuvele High School 2026 uzosesha ukuthi udumo laso Mzuvele 2026 isikole ngize ukuthini ngibonga ngana bhuti isikole angifunda kusona lesi guys njengoba ngibuya phesheya ngibuye ngemfundisi ngithini ngathini okuningi ngizokufunda kumina ngibonga ngana gogo so njengoba ngisho ngixoliseke guys njengoba kule sikole lesi ngicela ukuthi sengizosebenza ngezikole ezo4 izikole ezo4 ngizosebenza ise John Dube okay ise John Dube isenhlaka isesivananda isesibonelo isemzuvele bese kuba isenqaba ngicela ukuthi lezo izikole nje zo6 once phela mfethu ukuze ngenze iprocess because njengoba ngitshela u24 million nizobona ngami eSouth Africa kumele njengoba ngizohlanisa zonke lezi izikole lezi mina umsebenzi wami njengoba ngiphethe umsebenzi opowerful kangaka njengoba ngiphethe umsebenzi opowerful kangaka ngiqonda ukuthini wena ngalomsebenzi lo ukungilandela kwakho still unomsebenzi wena mfethu ozowuthola yabo because lana mfethu ukhola 100,000 200,000 izinto ezikhona la engizoyifundisa ke kulonyaka online nakhona social worker management, mobile investment, hospitality, teaching, media, business management, film management, accountant, tender management, project management, driving school management, paperwork management, secret company management, police crime units, company presenter, private investigator, tour travel management, competition show management, and South African country protection, and online learning, and nursing management, site view management, USA money marketing management, bese kuba i-community support management. Kuzowabhala phana ekugcineni kuthiwa
higher education, higher certificate, higher salary. Then ke la nje mfethu cause lo msebenzi mina ngishaya i-online learning. Cause yonke lento engenzela yona i-online learning. Wena uma usufika usushayisa eduze kwami uthe mina ngithanda ukuthi ke ngenze i-teaching or mina ngithanda ukuthi ngenze i-business management or mina ngithanda ukuthi no ngibe namathenda yabo lonto nje yonke into nje mfethu ikhona la. So hayi ngicabanga ukuthi ke ya ngisazobuya ngoba hayi kuzosebenzeka kulesikole. Ngathini kuyikole nje zonke engehamba angazi ngithole isikole esimnandi njengalesi yabo la lesi laba bangiphathe kahle kakhulu angifuni uqamba amanga. Even nani beningekho niyobona on social media yabo izinto bezenzeka nje ngaphakathi. Umuntu engimbongayo kakhulu mfethu i-secret leli yabo cause yonke into phela iqala kwi-secret. Yonke nje into iqala kwi-secret. And azange lashona le nale azange lashona le cause vele liyangazi and yamazi. So mina ngokwenza kwami ke la it just ke njengoba ngibona i-secret le ngingathanda ukuthi ke lithi ukunyuka umholo wakhona kumnandi ke la njengoba elokhuze i-secret unganyuka ngo5%, unganyuka ngo10%. Ngiqola ukuthi njengoba esezophinde eqale phansi ehole usezohola ngabafundi manje yabo lona. So uzoyithola le mali azoyithola eceleni but at the same time uzoyithola le mali azoyithola ngokomsebenzi but kunenye imali azoyithola futhi eceleni eyakhe enkulu. Ngilibonga ithuba. Akukho ke okunye engisazongiphinde ngusho emva lokho. Bhuti omdala ngibonge ngana gogo. Ku YouTube wakho lapha ungakhohlwa ukusesha K Master Mjida Udumo. Mjida Udumo. Akhona amanye ama-footage maningi nje lapho yabo. So no bhuti omdala mina kuyo yonke nje lento onginike yona mfethu mina ngibonga wena. Usayibambile namanje so that's why ngithi cha into yakhe izothukuthi yabo. Hayi bhuti omdala ngibonge ngala gogo mfethu. Yeah i-secret lami ke leli yabo noma ngangihlupha esikoleni but i-secret alingaze ngalihlupha. Angifuni uqamba amanga. I-secret lami leli angaze ngalihlupha mfethu ngisho na kancane yabo. Angaze ngalihlupha ngisho na kancane yona mfethu. Indlela yami nakhona yabo. So guys i-footage enkulu le i-footage enkulu le ngicela ukuyivala i-TV yami. Okay 5 4 3 2 1 welcome to Udumo laseMzuvele 2026. Bafundi baseMzuvele ngicabanga ukuthi ngizosebenza nani kakhulu. Ngizosebenza nani kakhulu on YouTube K Master Mjida Udumo. So ngangibhekana na TikTok ke. So bye bye ngicela ukuyivala i-TV yami. Ngathi ngene esitolo ngathi ngicela into engashibhile. Yazi ngobani angeke ngisangibona. Danke ngiyabonga.